uSotswebhu uComrade uMabatho bese sibe noComrade uLitchfield Shabalala. So sibhale incwadi ke namhlanje eyokuthi uSotswebhu uzoreplacewa uComrade uSiyabonga Gama ubese uComrade uAndile Mqithama abe alternate kwiCommittee. So lokho ngamafishane kuchaza ukuthi ama-members e-committee le-impeachment represent i-MK Party, uDr Hlophe currently, bese kube uComrade uSiyabonga Gama, bese kube uComrade uAndile Mqithama ozoba i-alternate. Ngale kwalokho ngokwesikhundla sakhe nangokuba ilunga leParliament kulona iqembu kumi kanjani? No, akufanelanga mawuyinhlangano enalento kuthiwa i-intellectual capacity uthatha inqumo based on ama-headlines, ama-media headlines. Kufanele ukuthi muyinhlangano udissect isimo ububuka ama-material conditions. Namhlanje uChief Whip ube busy nenkantolo edila nalolu daba. So asikakasitholi isikhathi siyinhlangano noma sabaholi ukuthi sihlale naye phansi sikhulume naye sizwe and then si-studishe the whole case ukuthi wenzakalani kuyona, and then after ke senze lokho bese sikwazi ukuthatha i-decision. But what I can say to you confidently so ukuthi inhlangano izothatha i-decision which is at its best interest, because kufanele kube khona umahluko between i-liability yenhlangano ne-personal liability, meaning i-personal liability must never happen at the expense of the organization. Kufanele separate izenzo zikaNomvalo nezenzo zenhlangano kungabi khona i-confusion. Okay, no ngiyathemba ukuthi acaciseleka amalunga alo iqembu iMK. Mhlawumbe mfana uMvalo ngoba sesitholile sasaba nawe la emoyeni ke sasesidlula ke kulezo kunezindaba esicoshayo lazo ukuthi iqembu iMK kwangathi lihlela imashi kumkhandlu dolobha weTheku masingaphazami okunye sikuthola ukuthi kwangathi selinxenxe noma selinxose imarch and march ukuthi ibe ingxenye yayo lo march. Akusikhelele phezulu ukuthi mawunalo ulwazi nanokuthi mhlawumbe sicacisele ukuthi imayilana nani oqala lo march. Kunjalo mfokatu sihlela ukukhulela ngoqo march ozoba ngomhla ka10 kule nyanga ezayo against uMasipala weTheku. Ama-comrade wethu ahlala kwiCommittee eParliament ekuthiwa iScopa ba-unveile into eyiningi nenkohlakalo eningi eyenzeka kumkhandlu waseThekwini. So sesithathe isinqumo-ke sokuthi asihambise memorandum kulowa mkhandlu. But amongst ama-issues esobe siwa-raise, one, udaba lokusabotashwa kwe-infrastructure yamanzi by abantu abathile ngenhloso yokuthi banikezwe amathenda kumasipala. Okwesibili, into yama-rates are-ridiculous. Okwesithathu, inkohlakalo, kuphinde kube nepotism, kuphinde kube ukusetshenziswa ngendlela engekho right, ukuqashwa amaphoyisa kaMetro. Maningi ama-issues. Kuyiqiniso ukuthi i-march to march siyayimema ukuthi ayize izohlanganyela kaye nathi ngoba siba-viewer as the most critical stakeholders ekulweleni abantu base-South Africa. Kodwa ke bona babalwela from a different angle kwinto ye-illegal immigration. Sithi siyasympathize nama-objectives ento abayilwelayo, and we believe ukuthi nabo bayasympathize nalama issues esithi siyolwa against wona kumkhandlu waseThekwini ngomhla ka10 June. Esikhathi savumi wona uMvalo kafishane nje ukhuluma ngenepotism ntsolo zokwenzelela uma beqashwa kumkhandlu dolobha weTheku kakhulukazi amaphoyiseni. Ngonyaka odlule sibanikeze sibe nabo i-hour lonke kulona lolu hlelo engilwenzayo. Bayiphika balala ngomhlanje ukuthi khona into enjalo. Khona mhlawumbe singakwazi abangakushongo enikwaziyo nini? Kuningi futhi abangakwazanga nokubaphendula nokuthi bakuphendule sebenikezwe ithuba lapha kuScopa eParliament. Esingakusho nje kwamanje ukuthi asikhulumi nje ngoba singenayo into yokwenza noma ngoba siborekile, kodwa sikhulunyiswa i-evidence esinayo ezandleni zethu ehlasimlisa igazi. And ezinye zezinto izinto esingeke siyiveze at this stage, kodwa soyiveza uma sesifunda memorandum ngosuku lwayo imashi.
Okay. No, kulungile nakanjani ngingaba sithi SABC News yobe ikhona kuleyo march ngoba kwangathi kuningi okuyovela. Kulungile mfana uMvala sibambe lapho mfethu singakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga. Nopala jikelele wale qembu iMK uSibonelo Nomvala.